Wenzini wena noma usesibhedlela la ulala khona? Olala uzungenwe ilanga ezincane. U6 mayisikhathi. He, u6 ekseni. Omakoti basuke sebevukile. Ma, kukhona ukudla efrijini. Uyazi nje usizwe kukhona ukudla efrijini uzobuya fudumeza ukudla. Habe! Izodla ukudla okusefrijini ingane yami. Kungabe yalobola ka-Ellerins. Ukuba yayifuna ukulobola ifurniture, yayo esitolo sefurniture yolobola khona. Angithi yalobola wena. Ushiphe kabi u3000 rand wefridge nemali yakho kwakini. Uzovuka ke nje makoti uzomenzela. Hayi imhlola yami. Wena vuka uyoqopha ujeqo uphekele ingane yami uthanda kabi ujeqo. Uphinde ke futhi ungisize. Uyowasha impahla zayo. Lento obuyenza izolo ukuthi ufakele nempahla zengane yami emshinini. Ukuba yayifuna ukungane yami ukushada umshini, ushiphe kabi umshini. Udlula ngisho ukwasha makoti. Wa makoti. Awuzohlala nezimbici.